ngibingelele kakhulu ubabsangweni nogogo egameni lika Jesu. Haleluya. Ngibingelele ubabudladla uBishop nomama ngokukhethekile egameni lika Jesu. Haleluya. Nobuholi bonke ke etafuleni Nkosi yami ngiyabingelela. Amen. Uba umtshali ke usezamile uxolisa ukuthi sihluke. Nami ngithi ngigqoka ublue ngibona manje ukuthi ngigqoka green ngikusenqolisele nami egameni lika Jesu. Haleluya. Ngisilo ihlongandlebe uphambane nje inkomishi ngoba kuyenzeka iphambane. Ngiyichazela uBishop ngelanga sibabili dayicamholi. Ngangaqondile khona ukuphambana kwenzeka nje. Amen. Ngibingelela ibandla lonke ke leThrone nawo wonke amabandla akhona kulo mcimbi egameni lika Jesu. Amen. Ngithanda ke nje ukusho lamazwi amafisha bese ngiyasuka nami. Ikakhulu ba umtshali ngithanda into ayishoyo le kalomzalwane owafohlozwa uNkulunkulu wamphula unyonga. Amen. Ngiyayithanda le ndaba ngoba babudladla for umsebenzi wenkosi siyadinga ukuphulwa yiyo somewhere somehow. Ilanje kulo hambo akuhambeki kahle nge-experience yendoda. Akuhambeki futhi kahle nangokuhlakanipha nje kwendoda, including ukwazi amavesi. Amavesi ayasiza ukuma epulpiti sishumayele, bashaya izandla abanezandla, kodwa the journey itself idinga umnikazi we-journey ukuthi baba umpostula somewhere somehow kunala indoda ayiphule khona. Wayishintsha igama, wayinika igama lohambo. Amen. Bengathi nje babudladla before ngiyala ngiyakhona mvumele mpholo abaphuli. Mvumela kunika igama elo hambo lolo akubizela kulo. Amen. Nomama ke umama udladla umthandazo wami uthi intombi endala mvumele ayiphule indoda yakho, mvumele ayifohloze ngoba kunezinto nawe mama ungeke uzifohloze kule ndoda. Esidinga uNkulunkulu uqobo ukuthi ayifohloze yena, adile naye yena yedwa. Amen. Nebandla kanjalo kunezinto engeke niyisuse kule ndoda, noma senithanda noma ngahlala isigungu kubizwa bakaNongoma noma semtubatuba, kunezinto nje umuntu angeke azenze kumuntu. Amen. Esidinga uNkulunkulu yedwa uqobo lwakhe adile nomuntu aqede. Haleluya. Bese ke abantu bayabenefita from emsebenzini kaNkulunkulu awenzile kumuntu wakhe ambizile. Amen. Ngifisa ukukhuluma kaFisha bazalwane, ngizofuna nje incwadi kaNumeri isahluko esama-20, indaba nje esiyazi kakhulu sonke esijwayele babudladla. Ma uMose enikeza umyalo uNkulunkulu ukuthi makenze ukuthile for ibandla likaNkulunkulu. Asifunde uverse 7. uJehova wakhuluma kuMose wathi, thabatha intonga ubuthe inhlangano wena noAaroni umfowenu, nikhulume kulo idwala eliphambi kwamehlo abo ukuba liveze amanzi. Uyakubavezela amanzi edwaleni ukuze unike inhlangano nezinkomo zayo ukuphuza. Haleluya. La nje kule verse baholi babudladla kuvela uNkulunkulu ukukhuluma noMoses, akakhulumi nebandla, kodwa uNkulunkulu ubone isidingo sebandla nokubona isidingo sabantwana bakwaIsrayeli abaholwa nguMoses
ukuthi kudingeka amanzi. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu ke ukhuluma nalo ambizile for lesisizwe. Uza nosizo lalesi sizwe. Sizwana bazalwane. uNkulunkulu ukhuluma noMose. Uverse 9 uthi ke uMose wathabatha intonga phambi kaJehova njengalokhu eyalile. uMose uvela bakunqube uyayithatha instruction kaNkulunkulu. Ngoba vele uNkulunkulu omtshelayo ukuthi akenze ukuthi for laba bantu ukuze baphuse. Verse number 10 athi ke oMose noAaroni babutha ibandla phambi kwedwala. Yes, sese umyala kaNkulunkulu lo babuthi ibandla phambi kwedwala. uNkulunkulu usho njalo vele. Wathi ke yizwani nina abahlubuki. Sekune statement ke manje la. Sale ndoda ebizwe uNkulunkulu isinikeza abantwana bakaNkulunkulu igama labo manje. Eselivela kuye. Haleluya. Uthi yizwani manje nina abahlubuki. Siya kunivezela amanzi kuleli dwala. Verse 11 ngokuleli dwala na verse 11 lithizwe ke uMose waphakamisa isandla sakhe walishaya idwala kabili ngentonga yakhe waphuma amanzi amaningi inhlangano yaphuza kanye nezinkomo zayo. Now instruction partially bayibambile njengalokho ashilo uNkulunkulu. Kodwa lapha ke uNkulunkulu utheni ikhulume edwaleni. Kodwa lapha babonakala noma uMose ubonakala uphakamisa isandla ushaya idwala kabili. Kodwa ke engimangazayo abafundisi amanzi aphuma nakuba umholi ephambene nezwi likaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu okhathalele izimvu zakhe. He honored isithembiso sakhe. Nakuba umholi esephambene nezwi likaNkulunkulu phela uma kuthiwa khuluma nedwala that was the instruction. Ukwenza okuhlukile lokho ukuphambana nezwi likaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu simthola he honors ipromise ukuthi ngoba laba badinga amanzi awaphuma amanzi. Hallelujah. Verse 12 uJehova wathi kuMose nakuAaroni njengokuba anikholwanga yimi ukungingcwelisa emehlweni abantwana bakwaIsrayeli njengalokho ke anikungenisa leli bandla ezweni engibanike lona. Na uNkulunkulu uveza ukuthi baholi babudladla labazalwane laba into yokuthi bangalenzi izwi likaNkulunkulu njengendlela lisho ngayo kahle kahle abakholwanga uNkulunkulu. Yes. Kuba ngathi badelela ukukhuluma bathemba ukushaya ngoba ukushaya lokhu bakubonile before ukuthi balishayile idwala kusho uNkulunkulu aphuma amanzi kusho ukuthi uNkulunkulu bahamba naye la semkremile bona ukuthi hayi ukushaya idwala kuphuma amanzi kodwa bashiya ukuthi lana ke namhlanje uNkulunkulu ke akasathi akushaywe kodwa uNkulunkulu uthi akukhulunywe. Now the man kwakumele ukuthi enze umyalo kaNkulunkulu uphambana nezwi likaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ngoba ukuthi asibize babudladla akasibizeli ukuthi thina sibonakale usibizela izimvu zakhe umhlambi wakhe. Ngizwile mina bangimamela ku Facebook umfundisi ebeshumayela uthande izwi elithi Simon son of John do you love me more than this because iqala ukuthi before uzofida umhlambi wenkosi uyamthanda yini uNkulunkulu ngoba asikwazi ukufida kahle umhlambi wenkosi singamthandanga uNkulunkulu and uthando lwethu alukwazi ukuqala emhlambini lingaqalanga kuNkulunkulu. Uthando lwethu lobizo kumele kube uthando babudladla likaNkulunkulu qobo before umhlambi wakhe. Uthi uNkulunkulu ke lana ke anikholwanga yimi kusho ukuthini lokhu babudladla bakholwe okunye hayi uNkulunkulu. Now izimbili into engifuna ukuzibheka la bese ngiyasuka nami ekubonga nje ithuba elincane. La uNkulunkulu uvela faithful
Amen. Uvela ethembekile esithembisweni sakhe for abantu bakhe. Ngifisa ukuthi babudladla uhambe nje noNkulunkulu. Umfundisi wami Bishop Labo unento yokuthi uthembakele. Lo hambo akubiza kulo athi obhalayo oqala umsebenzi omuhle uzofeza empilweni yami. Amen. Lo hambo lolu akubizela kulo ukuthi uhambe phambi komhlambo wakhe akuthembise kona. I can guarantee you uthembakele. Hallelujah. But number 2 ekuweke mholi ukuthi ke iobedience to izwi lakhe matters for ukuhamba kwakho nebandla. Singasayi kumholi yedwa bonke abaholi ukuthi kunezinto ezingaqhubeki kuma ministries ethu hayi ngoba singakhoni but ukulalela uNkulunkulu kuyasibamba. Hallelujah. Ngizosho nje lokho mholi wami ukuthi uNkulunkulu okubizile uthembakele and kune statement ehlala isho ngabantu la esithi uNkulunkulu akabizi abaqualified but he qualifies the called. Should once ekubiza uzokunika izinto zokuhamba endleleni. Amen. Babudladla uzokunika newisdom mfundisi wami yokuhamba phambi kwalezi izimvu zakhe. Amen. uNkulunkulu wazi ubuthakathaka bomhlambi akunikeze wona. Hamba ubheke yena uzothembeka kuwe. Ungahambi ubheka amanye amabandla ngoba amanye amabandla azofaka ipressure enkulu. Hallelujah. Kodwa ukuhamba ubheka uNkulunkulu for lo mhlambi akunikeze wona kuzokusiza mholo wami ukuthi akunikeze amandla, akunikeze ukuhlakanipha, akunikeze amazwi ukuthi lo mhlambi lo wase throne of grace udinga muphi umjovo. Amen. Kule season esikuyo manje udinga muphi umjovo. Kule season esiya kuyo udinga muphi umjovo. uNkulunkulu mholo wami akubusise uhambo lwakho nje naye babudladla sikubuka kakhulu phambi kwethu. Babumtshali kuyakusuthi barwami nomina sasamba nama. Amen. Kwabumtshali kwabudladla sizungeza sonke. Amen. Egameni lika Jesu mholi. Amen.
isihlabelelo sisukumise umkhulu wethu umkhulu Sangweni. Landela msindisi wenu wamenda ngibingelele nami abaholi umkabatheli kanye nomama ngiyanibingelela egameni likaJesu. Usekhona yini? Amen. Amen. Sithokoza kakhulu abaholi bonke abakhona. Amen. Amen. Ngithokoza kakhulu baholi bami lonke. Uma saniphinde futhi nabuya nabakhona siyathokoza kakhulu. Ibandla lonke likaNkulunkulu siyabonga kakhulu. Jesus. Sengimdala ngithathile inselelo kaGajeni. Okay. Yebo. Amen. Ngimzwile ngithathile inselelo. Amen. Nanokuthi vele phela sengimdala. Sekuyafuneka ukuthi babe khona abazophatha umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. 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 Uthi ulokhuza introducer ethi nanti iwundlu lisa. Nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa zonke izono zayo. Ebesethi ke nami bengingamanzi kodwa umoya wafakaza ukuthi lo. Amen. Amen. Ngakho ke nami akukho okuningi ngizokwenza manje, ngizo-introduce inceku kaNkulunkulu umgabatheli. Nimphathe kahle. Amen.
nimphathe kahle baholi nimphathe kahle ikakhulukazi nina eninaye nimphatheni kahle amen naye futhi aniphathe kahle le ungathi abaholi bengayilokhuza le tendency lena eyenza kube ngathi ibandla ibusiness lakhe kube semqondweni nje umholi ukuthi ibandla ibusiness lakhe egcina ngakwazi ukushaya umthetho kaNkulunkulu ethathe ayibese shaya umthetho webusiness lakhe hayi umthetho kaNkulunkulu ngoba leli ibandla likaNkulunkulu ibandla leli likamenzi wezinto zonke amen amen futhi leli bandla leli uma uNkulunkulu elilanda elibiza waligqokisa yes akashiyanga lamba lodwa akashiyanga linkunu akashiyanga linkunu amen waligqokisa wamlando Abraham amen amen waphinde futhi waligqokisa ibandla amen ligqoke kahle nje ibandla namhlanje amagqoko kumhlophe ngoba uNkulunkulu wazi yona kuphela yodwa lento angemhlophe uNkulunkulu thanini amen GS uyangizwa ngithi uNkulunkulu wazi indwangu lemhlophe owayigqokisa ibandla akayigqokisanga enye lenenye kuhlale phansi ibandla wathi isithanda ijoin yethu uthi ibe nebhande kanje hayi uNkulunkulu ibandla lihlale phansi bavumelana ukuthi cha amabhande ethu awaba nje lithina njengebandla kodwa uNkulunkulu yena wazovuka emhlophe phela amen yingakho nje noma ngawubani okholwayo kuzoke ufika kumholi wayithi mayihamba aqhokisa ingubo emhlophe ngoba usiya kumnikazi wakhe lapha yakhona funeke manje aqhamuke ngengubo eright amen amen ukhona amen amen ngoba sekufika isikhathi manje zaphelela insuku amen kuningi lesexoxa mina ukuthi nje ngiyayithanda iZayoni noma ngingabandlululi ngalutho kodwa nje ngiyithanda kakhulu iZayoni amen nabaholi bakhona bonke ingakho nje ngibe ngumholi mhlambe ophuma eceleni ekutheni njengoba bathi ngibakhombe mina bonke abaholi lapha akhona oyedwa nje onginenqanayo amen leyo nto nibeke isithupha lengikhulumayo yes nisibeke isithupha amen busuhlaziya wena ukuthi ubangani naye ubangani nomulo omunye ukholwa kanjani uma unombango nomunye umholi ukholwa kanjani uma kuthiwa unenkonzo awuyi wena ngoba vele ninehaka kodwa uyakholwa amen amen abazalwane baseSabatha bayafunda amaSabatha ayafunda amaSabatha kakhulu ngikhule nawo nje ngicabanga ukuthi lapha uSiporo ubaba wakhe sikhonze kakhulu nabo lapha eMfume Street lapha eLokuzana kakhulu sikhonza nabo amen amen lokho ke cha angedlule bazalwane ngikhathele amen ngikabathele ngikhathele inyama isavuma kodwa ngiyamuzwa uNkulunkulu ukuthi ukhona la umoya ongcwele ukhona la amen la idlini umoya ongcwele ukhona ngizwile futhi nasemini ukuthi ukhona ngiyawuzwa futhi namanje ukuthi ukhona amen angazi ke noma kodwa phela vele kuzohambeka mkabatheli bengicelile vele ukuthi kuzofika isikhathi mase ngiqedile umsebenzi wami bese ngikwazi ukuthi ngiyohlephula ngoba ngiphindele emuva vele sekusekuseni vele ngiphindele
10 Olundi. Ngibonga kakhulu akenza umsebenzi wami lona bazalwane. Uma bazalwane nonke niwugcinile umoya ongcwele Mkabatheli nabaholi bakho bonke nebandla lonke nawugcina umoya ongcwele. Ngicabanga ukuthi akukude kakhulu February. Ususeduze vele February. Kufanele ukuthi elilodwa noma mabili noma mathathu khona amabandla afuneka azobe sekujoyinile. Ngisho ngokukholwa bazalwane. Ngizwa nomoya. Kanti njeke vele ngizwa nangomoya. Kanti ngithanda nomoya wakho Mkabatheli, ngiyawuthanda umoya wakho. Umama ke uyathula nje. Uyathula nje umama. Sibuya ke ekhaya lakhe. Umama uthi ha useniyahamba kanti anizuba khona lapha noMkabatheli. Mkabatheli akahlelana kanjalo. Amen. Siyabonga ke bangcwele. Inkosi ayisiphe umusa. Mncane nje umsebenzi lo owami. Ukuphakamisa manje Mkabatheli nomama ukuthi officially impela usengumholi waleli bandla. Throne of Grace Ministry. Uyimpela manje oluphethe ngokusemthethweni. Ukuthi beziningi kakhulu incwadi kodwa ngicabanga ukuthi uzobona kuyimnibuka nje. Uyezwa Mkabatheli. Ngizobela kunibuka nje. Ufuthi ungadumali mayethi lona ngaphakathi kuyoba khona. Amen. Abazophambana. Nemiso. Amen. Uyabo mawumoya ongcwele ube sukhomba ngaphakathi. Yikho lokuthi sengathi singabe singalunga. Bazalwane lihle ibandla lenkosi sengisho iThrone. Lihle ibandla lenkosi. Amen. Ake nishayile isandla. Umngani wami umama lapha khona ugogo lapha. Awumazi ukuthi wenzani. Uphi ngisukuba mngani wami. Akumshabile ihlombe bakithi. Ukuthi ngiyamthanda ngoba ubamba inkonzo yami. Kusukela nje ngisemncane impela nje ngisukela nje ngimncane ngihamba angizange ngibe isinoko nje sonto nje. La isonto nje ngingazi ukuthi mhlawumbe ngizani. Noma nje nako kunye. Selokhu nje kwathi ngithola ukuthi yini ngeke ngidala lapha uyafakaza. Wena ngeke uzofakaza ngoba livele mdala lapha kini lonke. Vuma phela. Manje uyafika umuntu o-active enkonzweni. Umuntu ongaziwa, ongazifundisi kanjani. Ngempela nje ungabantu bashise. Uyini? Ngiyamthanda ngo-active la. Umngani wami wa-active ngiboneza lapha naye active la mama. Inkosi engathi ngamgcina nje umlondoloza. Inkosi yomenzela umusa lo mama ukuthi noma bekukhona inkinga ekhona ekhaya zizonqamuka namhlanje ngeke iphinde iqhubeke. Uyathanda ukuhlala noNkulunkulu. Uyathanda ukuhamba noNkulunkulu. Manje ke ingakho ukuthi
akufanele angithi uma umphela ngempela uNkulunkulu akufanele nje uyabona kufanele kunenkinga lapha uma nje usekuno 5 years kuya 10 years awusebenzi kodwa uyakholwa kukhona into ofuna siyilungise lapha ngisho kuwe khona into ngempela ufuna khona into okufanele siyilungise uyakholwa uNkulunkulu uyamethemba kodwa manje akakunikeza umsebenzi yakulandisa yakufanele ukuthi ukholwe uNkulunkulu olambisanayo ngikhuluma kabi bazalwane amen hayibo ngeke Abraham kwakuyimiliyoneri u-Abraham kwakuyimiliyoneri u-Abraham enayo yonke inhlobo yemfuyo nayo yonke inhlobo yemali wena kukholwa kumuve lokulambisayo amen sukuma nceke inkosi nomama nishaye ikhulu ihlombe wasungula nakho uye uNkulunkulu Ithemba lakho kuye
Uyise Nkosi yethu Jesu uyinkosi babona sebenzi wakho babongcwele siza kuwe moya engcwele babongcwele
Oh, amen, amen. Siyabonga kubazalwane abaholi bakhuphuke beze ngenhla bazalwane. Ngicela nje ngiphuthuma bazalwane bese siyaqhubeka. Senu number 1 listing yami. Senu number 1 listing yami bazalwane. Ngiyacela bazalwane sigijime siya kuma shares. Baba wethu Dlamini eSwazini alunge emva kwababa uhlatshwayo webandla le-True Servants emva kwababa uhlatshwayo kungena baba wethu Dlamini. Ngiyabingelela ebandleni lonke egameni lika Jesu. Ngibingelela ubuholi bonke kwelihle igama lika Jesu. Amen. Ngibingelela ibandla ebeliphethe umsebenzi ibandla laseDamaseko kwelihle igama lika Jesu. Amen. Ngibingelela nozakwethu ubaba uDladla benomama. Ngibonga nje ithuba uNkulunkulu alivezayo. Cha bengingabhekanga kodwa nje bengilethe nje ukuthi ubaba wami babudladla selokhu sibuya ngale libe sindawonye ngokomoya azange sixabane uma sihlukana. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. So baba wami ngizokunikeza nje okuncane kwi-experience enginayo kaNkulunkulu emholo wami ukuthi kuyahambeka kule journey ongena kuyona baba. Kuyahambeka abaholi bakhulumile kakhulu. Siyabonga abaholi amazwi enwanikeze uzakwethu ubaba uDladla
la sibuya khona kwaku overseer siyambonga namandla haleluya siyambonga uNkulunkulu namhlanje babudladla uGcobo lophezulu wakho kunezinto nje ezincane babudladla ezibusa inhliziyo yami noma ezibusa into egimi ukuthi babudladla uma uhola ibandla ngoku experience angikholwa ukuthi ukhona umuthi ofuneke ube nawo umuthi engikunikeza wona ukuthi uthanda uNkulunkulu bese uthanda abazalwane yiloyo muthi ungababaleli iphambeko abazalwane kunezwi la ku first Timothy chapter 4 uverse 12 la khona ithi uPaulo luleka uTimotheo abe isibonelo athembeke enkonzweni haleluya athembeke enkonzweni bazalwane unumber 12 uthi makungabikho umuntu odelela ubusha bakho kepha iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa amen ake underline la indaba yenkambo bazalwane iyalahleka inkambo bazalwane into eyenza ukuthi bengazathi uloyiwe kanti awuloyanga kuluze nje ukuthi wena ulahlekelwe inkambo yokuthi wena uziphathe njengomholi haleluya so nje ukuthi inkambo isibonelo kwabakholwayo ngoba uma ume phambi kwebandla babudladla ibandla libuka ubaba wabo othembekile libuka ubaba wabo ohamba ngobuqotho ngoba babudladla uma ushumayela ivangeli abazalwane babuka ngale kwevangeli ukuthi lento eshoyo uyayiphila yini amen ngoba izwi liveza ukuthi uma uzoshumayela izwi funeke lidlona kuqala bese wena ulinikeza abazalwane siyambonga namanje so ngizotshela nje ePutsipho babudladla ukuthi kuyahambeka kule jeni ungakubaliki okuningi babudladla la emasontweni kuyaphunywa nje kuyangenwa ngiyaphunywa nje kuyangenwa babudladla bashila abaholi mabexoxa ukuthi once wa concentrate kubazalwane uzoluza inkambo yakho kodwa into ofuneka uyinake unako uNkulunkulu ngiyaphunywa nje kuyangenwa kuhle kwetoilet elingacomplain amen siyambonga namanje so nje babudladla lokho uNkulunkulu akunikeze kona ngithi mina bonga abazalwane onabo uNkulunkulu akunikeze bona abasazongena it's your blessing siyambonga namanje uthe umholi mayemela wathi izinto zenzayo noma ibandla mawulihola ungabuka amanye amabandla kodwa buka le uNkulunkulu izinto ayibeke kuwe noma izinto akunikeze zona babudladla uyolapha kumoya wami babudladla uma wenze njalo uyazi inkosi yami ukuthi ngibuyaphi noma ngikuphi kodwa ke uma ngabe uluzile babudladla ngiyofika ngithi babudladla usuyadiverta ke manje siyambonga namanje kodwa nje ngifisa nje ukubonga ibandla lase Throne of Grace bazalwane abanye abangazi abanye abangangazi kodwa nje ngithi mina uNkulunkulu muhle nimphathe kahle babudladla siyambonga namanje nimphathe kahle babudladla njengozakwethu bazalwane ukuthi uNkulunkulu kule jeni ayiqalayo babudladla uNkulunkulu akwenze kahle uNkulunkulu ahambe nawe babudladla ube isibonelo esihle kubazalwane kodwa ngezwi ngeke ngabuka ukuthi babudladla uma ishumayela izwi bazalwane uba khona enyameni la emhlabeni kodwa ngokomoya angabibikho siyabonga ukuthi uNkulunkulu ukhona izinto ayibekile kucha angizelanga Nkosi yami ngokuningi noma uzobukisa noma uzokwenza kodwa nje ngilethe support kuzakwethu haleluya ngilethe lokho bazalwane ubabudladla nebandla lonke lase Throne of Grace bazalwane sinthanda ejuleni
siyimandla lase True Servants of God Ministries isisebenza iqiniso. Siyambonga nje uNkulunkulu enani, ngiyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu enganikeza amandla nihambe ngalawo mandla. Hambe ngalawo mandla bazalwane. Ningabuke eceleni. Ake nilingise izazi zaseMpumalanga ezathi ziya la kwakuzelwe khona uJesu kodwa kwathiwa mayibuka inkanyezi. Mayibuka inkanyezi bazalwane. Engazathi ningabuka inkanyezi. Siyambonga uNkulunkulu ukuze ningadukeli. uNkulunkulu anenze kahle igama lika Jesu. Amen. Baba uDlamini egatsheni lethu laseSwazini. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi. Amen. Ngiyabingelela bonke abaholi labakhona endlini. Ngokukhethekile ngiyabingelela kuSenior Bishop wethu namake baba uMgabadela. Legama lenkosi malibonga. Amen. Ngiphinze ngokukhethekile abazalwane ngibingelele umholi wami nami lengisubmit abuye eSwatini ubaba uMsuthu. Ngiyabingelela kasolo legama lenkosi malibonga. NgwakaDlamini bazalwane ngumntwana kaNkulunkulu ngithanda Jesu uyingosi empilweni yami legama lenkosi malibonga. Anginawusho lokuningi bazalwane ngidawucela nje kufunza nami leBhayibheli legama lenkosi malibonga. Ngiphethe lesiswati bazalwane ngoba ngiliswati. Amen. Nitangiqolela bazalwane ngicela kufunza ngaleli lasekhaya eSwatini ngelimi lesiswati. Incwadi yaPetro wesibili sahluko sokuqala mhlawumbe bazalwane sawuqala nje emavesini kuverse number 3 ngime kuverse number 7. Amen. Ngidawuqela kufunza ngalesiswati bazalwane ngoba sona ngesicondzisisa kangqono. Haleluya. Kupitwa nekukhethwa kwemKristu verse number 3. Ngamandla akhe uNkulunkulu usipho konke lesikudzingako kuze siphile. Simesabe njengoba simati yena lowasibitela ekuhlanganyeleni naye emandleni nasebukhosini bakhe. Ngaleyo ndlela siphiwe tethembiso letiligugu naletinkulukati kuze kuthi ngato nibe nenhlanganyelo nesimo sebuNkulunkulu niphunyule ekubhujisweni kwelive leselokheleke etinkanukweni. Ngaleso sizathu ke yakhuthalelani kwengeta buqotho ekukholweni nakubo buqotho nengete lwati nasekwatini nengete kutitsiba nasekutitsibeni nengete ukukhuthatela nasekukhuthatheleni nengete kumesaba uNkulunkulu. Ligama lenkosi malibongwe. Lala sifunza khona abazalwane Apostle Petro ubhala lamagama ngale ngenhla uthi kupitwa nekukhethwa kwemKristu. Nginakanje lamagama lathi ngamandla akhe uNkulunkulu usipho konke lesikudzingako. Ligama lenkosi malibongwe. Lokhu lesikudzingako ukuze siphile nasesiphilileke ukuthi lo mbhali asimesabe uNkulunkulu bese siyamati lwasibitela ekuhlanganyeleni. Ligama lenkosi malibongwe.
lokusho ukuthi konke lokhu lesikudzingako ukuze siphile asikutholi nje eveni kodwa sikuthola ukuthi sesabe uNkulunkulu ligama lenkosi malibonge uthi umbhali uma sesimesabeni kupita ukuthi bese siyakhuthatela sikhuthatheleni ekumatini uNkulunkulu ligama lenkosi malibonge uthi ngaleso sizathu sesengeta kuqotho haleluya amen naka kakhulu igama leqotho nakuthiwa umuntu uqotho kusho ukuthi umuntu lotithibako ekwenteni into letisinengiso ngumuntu lotihloniphako ngumuntu lohlala athi alayine kahle naNkulunkulu ligama lenkosi malibonge nakuthiwa umuntu uqotho ngumuntu longenako kuthi phakamisa haleluya lohlala njalo ashaya kwangathi labanye bakhulu kunaye ahlale nje ehla njalo ligama lenkosi malibonge uthi lombhali letimpawu leti tibekwa kumuntu lowesaba uNkulunkulu nalose ephileni kwakhe ahlale nje akhuthatela noma ahlale atilungelela kulokusempila konke lokusemva ahlale nje ngokufuna uNkulunkulu amen ligama lenkosi malibonge uthi lombhali la kuverse number 6 nasesikwati lokho sasesingedalwathi amen Chothi lothu njengemakholwa asilitholi nje ekutheni singafunde emanovels nabo onke kodwa lwathi lokwathi uNkulunkulu silithola ekufundeni livi la uNkulunkulu silithola ekuhlanganyeleni kwabazalwane ukukhuluma kwethu la sihlangana khona sihlangana ngelivi la uNkulunkulu thina kwethu siyakhulisana ngalo livi la uNkulunkulu ukuze sizokwazi ukukhula sizokwazi ukuthi njalo uma sifuna sale emthandazweni amen angigcine ngale gama lethi ukuze sizonesaba uNkulunkulu emakhola namhla sekede kumesaba uNkulunkulu asakhole nje kwesaba emaprotocol emabandla haleluya akasana sabi uNkulunkulu kodwa phezulu uyasikhuthatha namhla uthi bazalwane ekuhambeni kwethu asimesabeni ngabonwa asimesabeni uNkulunkulu naso saba uNkulunkulu uhamba kwethu kuyawenda ukuthi indlela tethu tikhonze kuye uNkulunkulu lostalile amen ngiyacela nambasana ukuthi singathathi isikhathi ngoba akusimlodi semona nami nje bebekuthiwa kangishare legama lenkosi malibonge amen siyabonga baba uDlamini siyayezwa usuku baba wethu Pastor uZuma eze phezulu siye kusemona
Amen bazalwane. Makabonga uNkulunkulu. Makabonga uKristu bangcwele. Cha bazalwane sekusile. Ngiyabingelela kubaholi bonke abakhona phakathi kwethu ngokwezihlalo zabo kusuka kuma archbishop kwehle njalo kuma presiding bishops kuze kufike abafundisi kwehle njalo kuze kufike abavangeli. Ngibingelele insizwa zonke, omama bonke, ngiyabingelela omama bonke, osisi bonke, obhuti bonke, no dadwethu nabafowethu abasebancane ngapha egameni likaJesu. Bese ngcina ngobaba nomama wethu ubaba Mgabadeli. Ngiyabingelela egameni lomfowethu uJesu. Amen. Ngiyabingelela abazalwane, ngiyabingelela. Ngeke ngisathatha isikhathi eside ngoba ngiyabona sebeyangena ezomkhosi. Siyezwini. Ngiyazi amazwi maningi ade fundo. Amen bazalwane. Amen. Maningi afundiwe. Kodwa kuyadinga ukuthi nawe mawuhlangana nabantu egarage usugoduka. Bathi uma bethi uvele enkonzweni uthi yebo ngivele enkonzweni. Bese bethi itheni izwe ifundiwe enkonzweni. Bese liba khona nje noma elilodwa ke ongabapha lona. Makabonga uNkulunkulu. Siyabonga abazalwane omla phambili babuzungu. Siyezwini nje kuphela. Ayingeke libe lide bese ngiyehla nami. Nguba amandla aya tolwa ngokuhlala Nkosi nguba amandla nguba amandla ngokuhlala wena nguba amandla izwi lakho liphilile linamandla uma lizawufundwa lithola inhliziyo ezilungela ukuzwa lithole nemiqondo ezawuguqulwa ilungela ukuzwa. Father God, we pray ekseni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sofunda nje uzombambela baba umphosula incwadi yeZaga uchapter 18 bese sifunda nje uverse 10 kuphela. Amen.
Siyabonga ngibona abaholi bakhuphule ngaphezulu. Incwadi yezakha chapter 18 evesini lika-10. Igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Amen bazalwane. Mangabonga uNkulunkulu. Cha. Ngoba sekusile bazalwane futhi sesiyaqeda. Kuyenzeka ukuthi uma singakhuluma ngeordination baba Mgabadeli cha ukuningi sesiqondile. Amen. Baba wethu uNkulunkulu sangweni uchazile kwakuningi wakuveza namakhono onke sawa understand. Makabonga uNkulunkulu. Encwadini kaSamuel masifunda ikhuluma ngenkosi uDavide ezogcotshwe ngumfana. Makabonga uNkulunkulu. Kodwa egcotshweni kaDavide as much as imndeni wakhe wawungamethembi kodwa uNkulunkulu emkhombile. So ikhaziwe ke le ndaba izolo yachazwa kakhulu siyayiqonda basalwane. Amen. Namhlanje sikhuluma nje ivesi libe linye lapha encwadini yezakha ethi igama lika Jehova lingumbhoshongo onamandla olungileyo ugijimela kuwo bese londeka. Ngizosho lokho nje bese ngisuka la. Amen. Kuyenzeka ukuthi usukile ekhaya weze enkonzweni yokodlela kwababudlala kanti unenkinga. Makabonga uNkulunkulu. Kuyenzeka ukuthi sikhonze nawe kanti unenkinga. Ngoba kumnandi uma sagqokile sanje sikwaba bese siyahlukana. Bese siyashaya umsomluko abanye bahambe baye kaMlungu wena uhlala ekhaya. Abanye bayazama kwena kuzameki. Ngoba kuveza ukuthi wena ikhona inkinga. Kodwa sikhonza uNkulunkulu ofanayo. Makabonga uNkulunkulu. Makabonga Kristu. Kelila ngike ngafunda ivesi lapho encwadi kaLuka 1:37 lithi akukho ongenzeki uNkulunkulu. Ngathi uma ngifunda ngasa ngiba neunderstanding ukuthi okusho ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu ukholwa uNkulunkulu kufanele ukholwe ukuthi ayikho into engenzeki uNkulunkulu. Amen. Kuyenzeka ukuthi izinto zingaba nama-trials efika kuwe kodwa akholwa ukuthi uNkulunkulu uma ezokunika into izakwenzeka leyo nto. Nawo leli verse esilifundayo lithi umuntu olungileyo uma ezogijimela egameni likaJehova ngoba igama likaJehova lingumbhoshongo. Yena mayifika egameni likaJehova bese efika ehlala phansi kakhulu lithi iBhayibheli uyalondeka. Nawo ukulondeka kukho egameni lebandla futhi ukulondeka kukho egameni lami. Ukulondeka kukho egameni lenkampani engiyisebenzelayo kodwa ukulondeka kuse egameni likaJehova. Amen. Baba Mphosula uma sonke ngathiwa siveza ama-titles ethu singahlonishwa kwenye indlela. Kodwa khona abaxakeke benama-titles. Makabonga uNkulunkulu. Kodwa uma uzofunda ukuthi empilweni akhona lokho esibona ngamehlo okukhulu ukuthi uhlale kuJehova ngoba uma uhlale kuJehova noma ngathiwa umuntu lo kanjani uzawulondeka. Yes. Amen. Hallelujah. Sengizawusuka la. Indaba yegama lika Jehova sike sayifunda ke eBhayibhelini. uJehova kaningi evela kubantu. Yes. Uke uIsrael wanenkinga. Usukhishiwe eGibhithe. Kunolwandle phakathi kwawo kunamaGibhithe ngemuva. And uma bebheka amaGibhithe banesho ukuthi azobabulala. Yes. Kwakuthi indlela yabo bona bayibonisa iphelile. Kodwa uJehova wasebenzisa induku kaMose ukuthi avule ulwandle. Hallelujah. Sambona futhi uNkulunkulu ngelila ngoIsrael usulambile.
ubonakale uprovide ukudla endaweni engenasitolo ngoba uNkulunkulu ka-provide nala ungekho khona isitolo avela veza ukuthi mina nguNkulunkulu. Wabonakala uIsrayeli ukudla wasuyaqala wafuna nawe ingredients ahlukile wathi mina sengifuna nenyama. uNkulunkulu waletha inyama kaIsrayeli bese hlala. Okusho ukuthi uma singakhuluma ngoJehova zikhona izinto esingazikhomba nezinto esizaziyo ukuthi uJehova uke wazenza lezi zinto lezi. Amen. Makabonga uNkulunkulu. Uma ngathiwa nje silandela uJehova kahle siyamlandela uJehova. Uke waqhamuka kuElisha ngelila ngabe seMount Carmel efuna ukuprove ukuthi ubani uNkulunkulu wangempela. Wathi nje indaba yethu izoba nomlilo ayinazi into eningi ngifuna uzobona uNkulunkulu ozakwehlisa umlilo. Okusho ukuthi masikhuluma ngoNkulunkulu zikhona izinto esingayikhomba sithi uNkulunkulu lezi zinto uke wazenza eBhayibhelini. Amen. Hayi makabonga uNkulunkulu kasana. Uma sithi sikhuluma ngoJehova zikhona izinto esingayikhomba sithi hayi akhona amadoda ngelilanga okuye kwathi kwenzeka izinto wafanele kuwelwe emfuleni uJehova wathi bambana umphongolo bese nifaka unyawo mina ngizowaphatha amanzi nidlule emhlabathini womi. Zikhona izinto esingayikhomba eBhayibhelini sithi uJehova lezi wazenza. Amen. Amen. The fact that zikhona izinto kuyadinga nawe uyithathe lento uyi-apply to your life. iBhayibheli ngelilanga lithi igama elimnandi lithi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Okusho ukuthi uma leyo nto uzoyikholwa zikhona izinto ezawuphiliswa kuwe. Makabonga uNkulunkulu. Uma nje leyo nto uzokholwa uJehova zikhona izinto azenzile empilweni. Okusho ukuthi uma ngingagijimela kuJehova definitely sure zikhona izinto nami engizothi uma ngimbiza bese qhamuka for my life. Amen. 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 Ungahambi bangelide ubizwa ngumntwana kaNkulunkulu. Kodwa impilo yakhe ingakukhombisa ukuthi wena wasana noJehova. Amen. Amen. Evangeli sishumayela ngelanga sithi noma sishumela zonke izinsuku mawuhamba ungumntwana kaNkulunkulu uJehova akaziprove ukuthi ungumntwana wakhe. Okusho ukuthi akube khona indawo la uzohamba khona abantu bangabuzi ukuthi wena ungumntwana babone ngezinto ezenzeka empilweni yakho ukuthi wena ungumntwana kaJehova. Asithi uma sithandaza nawe sigula sesibhedlela kubonakala wena ukuthi wena ukhonza uNkulunkulu ongafani noBhali. Amen. Sengiyawusuka la bengizopha nje izwi lithi igama likaJehova lingumbhosho bese litholungileyo ugijimela kulo bese yalondeka. uJehova busisa ukufunda kwezilakhe ekseni anibusise nonke. Amen. Nkosi yamabandla, Nkosi yamabandla, Nkosi yamabandla.
11 wethu sonke sizobamba la ehholweni awukwazi ukuhamba idamaseko ne-TGM zizosonka ndawonye suka namhlanje ngiyacela ibandla le-GVM eliphethwe ubaba uNhleko lisondele emva kwalo ngicela ibandla lasekhaya igeneral abakithi laba nathi bathi bayaphuthuma njengoba behamba bodwa nje ubamntande engekho bathi bamshiye somewhere so uzongena iGVM emva kwaloko ibandla legeneral bese liyasondela la Siyanibingelela ke bazalwane egameni likaJesu. Siyaxolisa ke mphakathi ukuthi sifike bese siyakhululeka mfowethu. Ngiyacabanga ukuthi bekwenzeke emini kube kuhle kakhulu futhi ngiyacabanga mholo ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela umusa uzolohola nje ibandla ngobuqotho futhi konke ozokwenza ubungenzela ukubuka kodwa uzokwenzela ukuthi uNkulunkulu akubuke njengesisebenzi esithembekile esingenamahloni esiqondisa izwi lakhe. So ke akukho okunye ke abazalwane bazohlabelela nje emholi bese siyapha okunye ke okusibambile emholi unomholi nje oshonelwa usibalwane wena uthatha zonke izakwazi zami